Isikhova sikagogo esihlala embileni Part 1. Kusekuseni inhlamvu yelanga isiphumile ezintabeni zasempumalanga yaletha ukukhanya ikhazimula kahle kwezinkanyezi ezibhakabhakeni zithakazela inyanga. UNtombizonke ulibangise emfuleni uyokha amanzi uhamba eziculela ubonakala nje ukuthi umneme ukwazise Ngabe kuthakasela ubona ilanga ekuseni. UNtombizonke kwakuyintombi nje esakhulayo eyabe ihlala nomndeni wayo omkhulu. Kukhona nezingane zakwabo nonina kanye nesalukazi sakhe esizala unina okwabe kuthiwa ugogo Mabele Amade. Ngoba wayenamabele amade, izintombi akhula nazo zametha njalo-ke. Ugogo kaNtombizonke wabe esekhulile ngokweminyaka. Wabe ethula, engasiyena umuntu okhonze ukukhuluma. Wabe emnyama ngokwebala, etsho ngamehlo abomvu. Kwakuthi uma umbuka unganakile, meke kwaqondana amehlo ushawe uvalo uchachazele, ubheke le. Lo gogo wabe etshale ummbila emva kwezindlu. Into eyabe idida abantu ukuthi lo mbila wakhe awungapheli, awuhlezi ukhona nje ungatshi uhlezi uyinto eyodwa. Kwakuthi noma sekushaye isikhathi sokuvuna, abanye omama bavune kodwa ugogo Mabelamade engavuni yena. Kulo mbila wakhe kwabe kungasondeli lutho kuwona, ngisho imfuyo yabe ihlalela le kude kuwo, ngisho abazukulu okubalwa naye uNtombizonke babesazi nje ukuthi abasondeli kulo mbila kagogo. Naye akayi noma yinini, ujwayele ukuya ebusuku kuphela sebelele bonke abantu. UNtombizonke uyena mzukulu owayesethe ukukhula mbijana, nokuyena owayehlala kakhulu nogogo wakhe. Lo gogo wabe ehlala endlini urawundi, ihlezi ibasiwe ngaphakathi. Futhi wabe engesiyena umuntu okhonze ukuphuma, wayephuma uma eseya embilini wakhe kwesikabhadakazi noma aphume ngeso sikhathi nje uma zisukile. Uma kwenzekile waphuma emini, lalivele libe mafazi liduma inyama, lidume emini izulu. Ebese ntambama kuzwakale ukuthi kukhona umuntu oshonile endaweni. Lo gogo wabe edumile, abakhula naye babemhlonipha kakhulu ngenxa yomlando wakhe. Kuthiwa wayehamba nenhlanzanye lezintombi bephakathi kwehlathi betheza izinkuni, kwaqhamuka inyoka enkulu, babaleka bonke. Nogogo wayeyingozi kakhulu-ke nje kanjalo. Upart 2 uyalandela. Ndicela niqhubeleke ningifolowe. Enkosi.